Ngicabanga ukuthi uKritika yena Mthito umyeni wami. Uyakuzwa lokho? Ubudlelwano bakhiwe ngozwelo kuyafana nje nobudlelwano obakhiwe ngempoqo. umgexa womshado kanye nevemiliyoni ukhetha ukuthi yena ufake mina. Okunye kokugcina. Lo umuzi kamyeni wami. Okusho ukuthi nami owami lo muzi. Ngiyafunga nangempilo yakho. Uyabona wena ngobusuku bokuzila ukudla ikarachado uzobe kubusuku bokugcina bakhe la. Nginomsebenzi ohlalile wena. Yini ngempela wena ozokunikeza yona? Usumani. Mina bengazi ukuthi wena kanye nosisi wakho content phezu kwayo. Wena ntombazane xa ngithini yazi ngizoku. Uyabona kusasa kuzobe kubusuku bakho bokugcina lapha emzini wami wena. Impilo kaSumani ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesithupha ntambama kuStar Khanya.